Many people are struggling emjolweni. Hey! No bafethu ngizamile. Yazi ngiyazama. In fact ngikhathele ukufosta. Many are struggling. Akusi fake love kuyanyiwa. Really? Akusi fake love kuyanyiwa yazi uzokhala uzokhala uzokhala. Umjolo wamanje ufuna ushiya inhliziyo endlini ujole ngamathambo. I know a lot of gents who are single. Yay! Who are have low self-esteem, who are not dating. Yabo inkinga enkulu esibhekene nayo manje ukuthi majority abantu besimama abasadeyitheli uthando. Hayibo. Sebedeyithela ukuthola usizo. Look at this. Umjolo onganamali nje uyabhora. Ah la la. So if unganalo usizo ongakwazi uku-offerisha umuntu wesimama ngeke ube namuntu. I-wrong yonke lento. I-wrong. Look at this. Uma ukuthi uthandana nomuntu wesilisa ohlezi ekubikela ama-this nama-that okutshela ukuthi yena angeke aze ashade engakabi nomsebenzi o-right, angeke aze ashade yena ngoba usanezinto zesiZulu kusamele azilungise, mhlawumbe sefanele akhishwe ekhaya bomalume ahambe ayobikwa khabo babakhe. Baleka sithandwa sami, baleka. Jola nomuntu okuthandayo uzobona ukuthi umjolo umnandi. Akusi fake love kuyanyiwa yazi uzokhala uzokhala uzokhala. Ngempela ngempela uma usuhlala 5 days kamfana uthi amanye amantombazane afike nini? That's a good question. Ukube bekuya ngami. Uthini wena? Mina bengizothi abafana ngcono basithathe nga-two. I have this bad luck. I don't know if it's bad luck or what. Yeah wena yini leyo? But the guys won't trust. They don't trust me. Asi bad luck sis. Asi bad luck. They don't trust me. Vele nje awuthembeki. You one of those girls ama out sizokwenza i-side chick. Boy, no way, boy. Yeah, ama one night stand. Ezinjalo hayi. Why usho njalo? I feel like you don't deserve like a serious relationship. Sorry man, eish ngayithathi personal but that's how it is when it comes to amantombazana afana nawe. Tshene ngane yami. Ziyakhala manje kula uthi imali. No one here is safe.